Yingakho-ke ngaso sonke isikhathi uma kuzobekwa inkosi entsha izwe kuba ngathi kuyadunguzeka kube nokushayisana ngoba abasuke bekhona leso sikhathi ngobuningi kusuke kwenzeka into entsha. Kuyivela kancane cishe kuzo zonke iy'nkumbi ey'vela ngonyaka ka-1971 mhlawumbe abaphinda kabili bathathu. Isibaya-ke okungenwa kusona kungaba yinoma esiphi, asikhethile uma ngesibaya saseNdlovukazi. Kodwa ekuqikelele ukuthi kuyoba yize engenwa kuso isibaya senkatha, okuyisibaya somsamo, okuyisibaya sesizwe, okuyisibaya lapho iNgonyama ebithi mayenza khona imisebenzi yesizwe, ebithi mayenza imisebenzi efana nomhlanga okuyinto ethina isizwe, ebithi uma yenza ishwama, umkhosi wosendo okuwumkhosi waseNdlunkulu ofaka nesizwe namakhosi aseNdlunkulu, kube yisona sibaya okwenzelwa kuso. Kuwo wonke umuntu waleso sizwe usuke sazi ukuthi umsamo wethu sisonke njengesizwe ukulezi yasikhohle. Njengalokhu-ke konke lokhu esengikubalile, iNgonyama eyebuzile inkosi uZwelithini kaBhekuzulu ubekwenzela esigodlweni saseNyokeni, isona sigodlo-ke ebese sibheke ukuthi kwenzelwe kusona nebala-ke wangeniswa-ke uDubula Bekagasa esibayeni saseNyokeni. Yingakho thina simthatha njengokuthi uyena oyiNgonyama.